Siyabonga uNkulunkulu ethonxele egameni Jesu Kristu waseNazaretha. Yilo lelifa lakho. uNkulunkulu ethona amandla. Yilo lusuka uDavide lenziwa amazulu. uNkulunkulu ethona amandla. Abanye bama-ICU, abanye balele ibhedlela, abanye badlamaparish. uNkulunkulu ethona amandla kanye namahill. Abalumzuzu nemini uNkulunkulu ethona bayafisa ukuthi Nkosi ungawanika umzuzu. Nami Nkosi ngibe phakathi kwabantu. Ngidumise leli gama lakhe lamandla. We just want to thank you. Despite of COVID, despite sustaining us, and I'm such a Santomisa. I will shout out to you and I'm such a soul. And the Lord, I thank you. I thank you for this divine prayer, this divine appointment. Indeed, the Almighty God, we thank you, Lord. We just want to give you the glory in the wonderful name of Jesus Christ. Even the Lord, amen. Amen. Singahlala phansi bazalwane. Ngiyayithanda bazalwane worship. Amen. Ubona ngithi uNkulunkulu akangiphanga ukucula. Amen. So uma ngizwa kunento ethunukayo enhliziyweni yami amazalwane, ngiyazi abantu abaningi bathanda i-chorus. So uma ukhuluma nge-worship bayabhoreka. Amen. Hayi bazalwane, kodwa-ke i-level leyo nani uNkulunkulu usazonifaka lapho. Ngigcine seniyithanda i-worship. Bese i-chorus liyangibhora mina bese kodwa wena mawuthanda kuhle. Amen. Vele khona iNando's ne-KFC. Kuyenze ukuthanda i-KFC thothi iNando's awuyithandi. Mawuthanda iNando's yachaza ukuthi iyabheda i-KFC. It's just i-flavor yakho is iNando's. Awukho i-KFC. Amazalwane. So ungamcriticize lo thanda iNando's. Nayo i-flavor yakhe asuke eyithanda. Nezi bazalwane. Isibazana mase sikwazi understanda leyo nto ngeke sishane sonke bandleni. Ngazi mekushumayela umuntu ongumphostoli omvangele ehleli phansi adle because manje lo omile ongumphostoli uhlubize ngendlela yakhe ehlukile. Mekushumayela uthisha ngeke ukuthi eyiwazi abantu sibanibani. Amen. But naye usuke release lento uNkulunkulu amnike yona. But angikho ke lapho lento ama gift. Amen. Ake sinezwini ke before siyezwina ngiqale ngiziprotocol ngibingelele. Siqale ngibonga Mzobe baba wethu akumazi la ekhona kodwa singamshaya njani ihlobo likhulu. Bese sishaya Mzobe uma wethu ihlobo likhulu bazalwane. Sishayele Dr. Mzobe ihlobo likhulu. Shale Pastor Msubo, my brother Talent, worshipers and intazakulu zisizayo. Sishale ihlobo likhulu. Amen bazalwane. Mama lendawo bazalwane no baba inceku bonke abantu abakhona abathutha abantu ngeyimoto basekhipha petrol. Sisha ihlobo sonke bazalwane. Abantu balendawo bayamthanda kakhulu uNkulunkulu. Bese ngibele umama ongizalayo enyameni. Masoma nje ma uthi kanjena. Simshaya isandla. Amen. Omunye ayibuza ukuthi awusanomama kanti? Yes, ngisanomama. Amen. Nosisiwami naye bazalwane samshaya ihlobo. Nkosikazi wabafo samshaya ihlobo.
niyathandaza izincezo kaNkulunkulu zishaya keyboard ningangigqibi. Amen. Because uma ningigqiba imessage ngeke isazwakala. Amen. But niyamsana ngaye nami because kubalekile is not about isound keyboard kakhulu but imessage esokusho ngayelwa uthi izwakala. Amen. Ngaloko singabashaya ihlombe likhulu. Amen. Sesingema eBhayibhelini bazane bese ngishumela no 10 minutes bese ngihlala phansi egameni laJesu. Uma Mzobe ungibele umgodo omkhulu izolo. So I see this way. Amen. Hoseya chapter 4 verse 6 and then bese siyathandaza bese siyahamba egameni laJesu. Amen. Leyo ofunda iBhayibheli ezolo angifundele and then bese siyadlulisa umyalezo bese siyathandaza. Amen. Egameni laJesu. Hoseya chapter 4 verse 6. Chapter 4 verse bazalwane ka6 kwincwadi Hoseya. Funda kanje. Abantu bami babhujiswa ngokuswela ukwazi. Ngokuba ukulahlile ukwazi nami ngiyakulahla wena. Ungabi ngumpriest wami. Lokhu ukhohliwe umthetho kaNkulunkulu wakho. Nami ngiyakukhohlwa abantwana bakho. Amen. Ngathandaza. Liphile linamandla lingosibili ngalo Nkosi wadala amazulu wadala umhlaba. Dala Nkosi ongekho kubekhona ngegama lika Jesu waseNazaretha impilo zethu zingabe safana naqala ngoJesu Nkosi yethu. Amen. Amen. Bazalwane mina ngumuntu omeshumayela othanda umsindo. Amen. So ukushumayela kwami kuzolela kunini ukuthi umsindo wenu ungakanani. Amen. Mazi ungifice ngingashumayeli ngumuntu oyithulelayo by nature. Amazalwane. Kodwa uma sengishumayela ngithanda umsindo. Noma isiphiwo sami sisebenza kakhulu mekhona umsindo. Amen. We audience kodwa hayi kakhulu le ilo keyboard. Amen. Hallelujah. Uma ninga-respond ngizoshumayela 2 minutes ngihlale phansi sivale inkonzo. Amen. So kuzophoqa ukuthi respond lapho khona ngizoqhubeka ngishumayela. Ake sithi amen kuleyo ndawo. Amen. Lapha zona iBhayibheli lezi iBhayibheli la kwincwadi Hoseya likhuluma ngokuthi chapter 4 verse 6 abantu bami bayabhujiswa ngokwesela ukwazi. Amen. Okuchaza ukuthi izwe lesiphila izwe. Ngicela ningabe nisanoma iBhayibheli zani nibuke mina manje kube iTV yenu kulesikhathi and then ngizobe sengiyaqeda. Amen. Okuchaza ukuthi bazane izwe nje balikhona ligcwele ulwazi noma ligcwele iinformation. Amen mazalwane. Umehluko ke ulapho uthi kune information kaSathane bese kuba khona information kaNkulunkulu. Hallo bazalwane. Now yonke into ekhona emhlabeni icontrolwa information noma abantu abanolwazi. Hallelujah. Umuntu ezalwa emhlabeni uyazalwa azalwe esibongweni esithize nezibazalwane bese efundiswa imfundiso yalelo khaya noma thiwa yakazoma noma thiwa yakabona noma thiwa yakathusi noma thiwa yakebhlongane. Amen bazalwane. Bese izalwa ifundiswe singashayela umzekelo ihlombe likhulu bazalwane. Amen. Bese yazalwa ingane ifundiswa yalelo khaya ikhulu izibe ndala ifundiswa imfundiso yelikhaya elithize. Amen bazalwane. Mayisuka lapho leyo ngane bese iyahamba iye kuthola indawo ethi use-crash. E-crash nalapho uyothola omama abadala bayifundise bese iyagraduate iye primary. Isuke primary nalapho isuke ifundiswa ingane. Amen bazalwane. Isuke primary bese iyahamba igcine futhi ise high school. Nase high school iyafundiswa. Amen bazalwane. And then bazalwane bese kuba khona
enye information noma ulwazi oluthola el-affecta ama-finances noma into zakho zemali. Amen. Njengebhenki nje. Ngeke ukuthi unemali ebhenki kodwa wazi ukuthi i-banking system isebenza kanjani. Amen. Ngoba ungaba nemali ekhepitheke ihekho i-account yakho bayishaya yonke imali yakho usale ungenamali. Amen. Khona nje ukunganathale ukuthi une-1,000,000 ela freeze wakhepitheke awazi liphakathi kodwa awazi ukulikhipha. U-rich akangamazi uphuka ngoba lifreezekile akwazi ukulikhipha kodwa likhona. Amazalwane. So yonke into yonke into ongenayo ulwazi layo uyahlupheka uhluphekela ukuthi awunawo ulwazi laleyo nto. Amazalwane. Yeah. Yabona nje thina sineyimoto. Okay. No Mercedes Benz. Okay. Amazalwane. Mina nginemoto kodwa ngwazi ukuyikhanda. So okuchaza ukuthi umuntu ona information okukhanda imoto angangiroba because angikwazi ukuthi into ethize imali nokuthi ifaka kanjani leyo nto ukuze imoto isebenze nezibazalwane. Kodwa umuntu owumechanic ngokuprofession ngokufunda angakwazi ukuthi ahambe athi lento idinga ukuthi u30,000 mhlawumbe into ya 10,000 awudla 20,000 bese 10,000 athenga leyo nto ayifaka bese imoto iyahamba. Nezibazalwane. Le imali useyigunyile kwaba eyakhe ngenxa ukuthi mina vela ngiyazi leyo nto nezibazalwane. So lento ongayazi uyahlupheka ngenxa ukuthi awuyazi leyo nto ekuhluphayo nezibazalwane. Kodwa until uthola information noma ulwazi laleyo nto yila khona uqala kwazi ukuthi uqala ukuthi ukhulule kube free. Kodwa unless wazi leyo nto ekuhlukumezayo ngeke ukwazi ukuphila kuleyo nto ekuhluphayo. Ake nithi amen mayikho. Amen. Hallelujah. Yabona nje la kunabantu abahlushwa abathakatha abangalali ebusuku. Amen. Hallelujah bazalwane. Abazi ukuthi kunamandla segameni lika Jesu bangathandaza ukuthi lo mthakatha akwazi ukuzobahlukumeza bese la lobuthongo kunamandla. Amen. Kodwa mangase babe nolwazi nezibazalwane. Amen. Nokuthi igama la Jesu linamandla anganani. Then umthakatho wena umthakatho ongasaba bona not ukuthi kube yibona abasaba bathakatha. Okay. The reason why usasaba ilwane notikolosho nezimpundulo ukuthi awakwazi amandla asegameni lika Jesu. Once you understand amandla asegameni lika Jesu, impundulo notikolosho abazosaba wena. Yeah. Ake ngiphinde ungakhona bangayizwa kanti ngishoyo. Umusasaba umthakatho kodwa ukwenza uJesu. Inkinga yakho uJesu esezulwini kodwa inkinga ikuwena njengekhola ukuthi aw understand amandla alento yamkelayo ukuthi akusi umthakatho kumele mabu uqhamuke kube uyena obalekayo kodwa kumele kubale kumthakatho meqhamuka la uNkulunkulu because lethi iBhayibheli thina senziwe saba ikhonzi zabalabo omlilo. So meqhamuka mina umthakatho ubona umlilo ubona uhlangana nesibongo kodwa isibongo esumzalwane esifutha amalanga bomlilo. So umthakathi mebona mina asabona ukuthi ubona umlilo bese ngikwazi ukuhlala because kulabantu bomlilo abafikile kule ndawo sabathi bomlilo nikuba sekhuza umlilo yonke into yathulisa. So uthixo sebehlangana nathi ubona umlilo that is why baba umpela uNkulunkulu mawuthanda suba somlilo akesonke sethu umlilo. Hallelujah. Alingasheshe liphakame ibhanoyi. Aliqalele lizike isazophinda liyo. Asithi amen. Ake sithi amen. Yazi ngoba ngingakaphakanyiswa wami nomkhulu. Kodwa sana ngaphakanyiswa usumncane. Ngathi lo amen nezinto ezikhona phakathi namahini najengas. Ake sithi amen for Jesus. Shumael for Jesus. I see his return not please. Touch us a promise of Jesus. Ake sithi amen menikona.
indaba yobhebi no what kodwa somkhosi uNkulunkulu somabe sithi amen sesithi uNkulunkulu sinikela the highest place asuke sasikhuluma ngezinye izinto but siNkulunkulu udume mawuthi ucithela umshado zero yebo sibani Hallelujah. Mina ngahlala more than 15 years. Ngilela ngedwa empedeni. Namanje ngisebenza. Ngingilike empedeni ngingilike. Kithi ngiyabona ngingilike. Fengisa ungishaya. Kodwa still ngime. Fike ngithi ngishaya. Kodwa still ngime. Fike ushaya ungishaya. Kodwa still ngime. Because into engisastenayo ngakithi esihloko uNkulunkulu ngisamusa. Esihloko ngisasiphephezeth. Ngisasukhona bakhe. Uma siza kuJesu asile for izinto eziningi kodwa zelele uqobo lakhe. I shall just listen. Ayisho lento le awudingi indoda ukuze uphelele awudingi umuntu esifazane ukuze uphelele uphelele umuntu esifazane ngeke uNkulunkulu awethu hafu wasifana umuntu waphelele singabale asonke asikuthi khona ikho kuphelele Ngiyabona abantu abafika laba amadwafu sokuthi mdala kodwa una 8 noma una 50 kodwa mfishane ufika la ungazi utshela ukuthi uhafa umuntu okhulula ophelele indoda omnumzane wekhaya kodwa ngombuka ngathi dysfunctional ngathi akaphelele nezibazalwane so chaza uNkulunkulu awuqala uphelele ngoba nako sekufika indoda awuqala uphelele ngoba sekufika umuntu esifazane kodwa uphelele indoda ikhona noma indoda ingekho kodwa uphelele uzohlushela umcabango uzozihambe kosamuyoyibambela ikhese elidala nesakwazi esidala ngoba unoku ukuthi kosami sengizabe ngazama yikho indoda eqhamukayo that is why no sugar daddy, no sugar mama. Umbona ufana emncane usencane ey'ntweni zesakwazi esidala because ufuna ukuphelela. Hayi sofile. Hayi smart. Abawumizi Captain Man. Abaje mina ngiphelele awukho la ngishoda khona. Ngisho noma ngihamba ngiyibuka ngiyazizwa Nkosi ukuthi ngiphelele. Amen. Because uma uzotshela ukuthi awuphelele uzoshawa stress. Uzoshawa stress futhi uzodlala abantu bazodlala ngawe. Ungafiki nje ubheke isikole esifishane ngoba ufuna ukuthi khona into ezokubona. No, maze kwenziwe nje qhwa kahle ube ngohlulu uphezente. Uzokwazi uNkulunkulu uzochama umuntu. Awuzosasa ndoda ya muntu. Awuzosasa ntombi ya muntu. Uzokwazi uJesu. Akashaya uJesu zami. Uzuma ukuthi umuntu wadlala ikhipho place wakho. Jesu khohle umlomo.
udlala i-keyboard lapho sungakiwe uthayilo wami ngibeke uzomthandazele mfihla yena Nkosi kangamboni mfihle Nkosi kangamboni uyathandazela bayathandazela Nkosi mfihle bangamboni abanye bazaphandeno wakho wena usadinga ukuthi ugcwalise uNkulunkulu ngamandla thandaza iminithe lodwa kodwa usubuyela abantu bafuna ukuthi awuthandaze. Amen. Hallelujah. Ake sibone ngabe sengedithiwe kakhulu. Ayisho imongcwele zangenkulu. Lento ngayazi yona ezokuhlumeza kakhulu. Kodwa uJesu mefika ukuthi uJesu uzokunika uNkulunkulu ulwazi yazi bazalwane. Kodwa uma lelo lwazi ungeke uzosebenzise, lelo lwazi ngeke likusebenzele. Njengoba uNkulunkulu enilethele ubaba Mzobe ukuthi azomisele imvuselelo yazi bazalwane. uNkulunkulu akwazi ukuyihambela yena ezoshumeza abantu kodwa ungena kumuntu asebenze ngomuntu nezi bazalwane kodwa uma esefike njengoba ufike ngayo uzoshintsha impilo zabazalwane bale ndawo nezi bazalwane ngokuthi njengoba nishunyayezwa niresponda kanjani amen bazalwane kuleyo nto esukushunyayelwa uma kushunyayelwa kuthiwa uzobhidla kuthiwa uzowakhiwa umuntu wakusasa umama wakusasa umakoti wakusasa udokotela wakusasa uthisha wakusasa nezibazalwane uNkulunkulu usuke wakha isizwe ngokusathana uma destroy usuke destroy isizwe ukuthi kungabe kusaba khona lutho ezosinda kuleyo ndawo uthola khona izibhema ama drugs namahunga kwenza yonke leyo nto usathana usuke destroy eqeda nesizwe then uNkulunkulu bese mesivuselelo esuke zolanda abantu ke manje ukuthi baphenduke ezintweni ade bezenza bese bephile impilo right amen mazalwane ukuzoba mama kusasa right amen uzokwazi ukwakha lakho la kusasa libe right kufanele kube noJesu phakathi ekhaya ukuze mebona izinto ukwazi ukufundisa imani zakho ukuthi la ekhaya manje kumebana siyathandaza izinto zilunge. Hallelujah. Elingelanga bakhona umuntu onothusibu nomuntu onothukakhisi usibu baba mfana oyisidudla nje efama classes bothuba ufunda isikole class nelodwa ukakhiso wehlakaniphile but ukakhiso mawubuka wengabukeki isidudla nje kwesiyame faki ilokhozi ibuko lezinkulu ehlala phambili eklasini mefundisa uthisha aphakamise eqali ashe answer waqina kakhiso esayisicefe kulonke iclass sinjalo mekubuza impendulo uyena ophamisa eqali neanswer. Hayi bazalwane kanti nomunye usibu umuntu nje besama ayithandela uyibhemela insango mehlele eclass umhlale ngemuva ushiyazisha ngamehla abovu emazalwane wena ubona imbemali. Hallelujah. Njalo ke mefundisa ulokhuzo uthisha njalo usibu wezikhewa siyakheosa nala phakathi eklasini uneyintombi emazalwane babangi bayahlupha njalo uthisha mefundisa lo ohlala phambili ukakho uhlakaniphile ingane ezinebuka kuzo zimbuka njengomuntu oyisiphukuphuku ukuthi njalo mekufundisa uphamisa eqala athi sengayazi anti. Amen bazalwane. Kuhamba isikhathi Nkosi yami lonke ubuyisiqhwaga acelele ukuthi amenze lo homework bese yamenzele because vele uyazi ukuthi uziqhwaga. Anazalwane sahamba isikhathi halo bazalwane uma sihamba isikhathi baqede isikole bamba waqeda ulokhu ulohlaniphile ehleli phambili ukakho waqeda wayevarsity ophasa kahle. Amen.
uthe meseqede sephase kahle wathola umsebenzi ukuthi awusebenza ka Mercedes Benz wahola less than 80,000 waqala waqhubeka wa rich wanemali wenza amabhizinisi kwakuhle. Amen. Kwathi lo munye isikhwaha lo yade edlitsango uthe maqe wafela nanoma matric nesibazalwane because vele ongayenze homework engastadishe engenza ilutho edila namantombazane. Amen bazalwane. Saphela isikhathi kuthe mase seqedwe isikole mase ehlangana nalo oyade isiphuphuko esa njalo ebuza ama-answer kuyena. Wafica sihamba nge-Range Rover nomunye ade ethi wehlaphe izikhathi sekuyena sithi awufethu akungizami noma ngo-2 rand. Hayi bazalwane. Isibazana kunabantu manje abathi nje uphathe iBhayibheli uza la enkonzweni bakubiza ngesiphukuphuku bathi wayi bahlala ekhaya amadoda amaningi wayi bayoqoma nathi sina 2 3 4 nathi sinento ophethe iBhayibheli bathi uyiphatha bathi isiphukuphuku bathi ayikho lento yakho kodwa namhlanje ngizomemezela ukuthi banikele u10 years ukuthi bazobona ukuthi wena nabo uzobanikele bawuqhubekile ngomkhozi uNkulunkulu despite ama situation kuzobe kuwena one day usopha nge-Range Rover usopha nge-Mercedes usopha nge-Cadillac usopha kuzomkhulu bayele bakuhlewa manje lonke abantu abahlala besafunda evasithi besafunda beqeda 3 years kodwa vele lento yakho kodwa baqhubeka today they are somewhere kodwa nabahlakaniphile baphi namhlanje. Aphile nomuntu badaba uthempelo aphile nomuntu aphile nomuntu noma ukhonza uNkulunkulu wenza isinqumo between wena noNkulunkulu. It's not about wena nezingane zakho nefamily yakho yonke nobe yakulandela uyedwa sonto uyakhonza uJesu. Lento ayikho between wena nefamily yakho imali wena noNkulunkulu noma noJesu wakho. Ingalo ithi iBhayibheli uthi uJesu uma ngifika ngiyafisa ngani nandomzo ukuthi lo mlilo ngabe usufakile ready because lo mlilo uzohlukanisa between umama nododakazi behlala endlini eyodwa kodwa baqabane bangazwani ngenxa yevangeli ukuthi umama uyakholwa kuJesu kodwa indodakazi ayifuni uJesu la ihamba khona bethi behlele ndawonye kodwa ivangeli ibahlukanisa. Lento le yahlukanisa umlilo yahlukanisa yashisa nathi sindise ekhaya uSathane because yasikhoze emaromeni sihlaba senza yonke into so ngathi bengiphendula kwathiwa nje usuphendukile wathatha leJesu wakho usuzoba namaphathi kuzophela ngawe bangibekela 2 years bathi uzowa no 2 years ngadlula bangibekela 3 years bathi uzowa no 3 years ngadlula bangibekela 4 years bathi uzowa no 4 years ngadlula because basalwane noNkulunkulu bangabumkhethe kahle uyakusastena ngakhona abantu bethe kuphela kodwa kusastena kuqine because uNkulunkulu wazi badine abantu bakhe. Nothing is told sama good. Ake sithi amen. Ake sithi amen. Ake sithi amen. Ake sithi amen. So yina mala kuzethivi la uthi mawaphuza bese uyagijima uhambe wenze njalo. Ebe mazalwane. Lento ongayazi iyona le ozohlupheka kakhulu ngayayo nazibazalwane. Kodwa the day we decide to tell information because information right ngempilo yomuntu ayona lothola ngodokotela nazibazalwane. Udokotela ayiphethe impilo yomuntu because udokotela yakwazi ukudiagnose athi you are HIV positive lento ayinapheki noma thune cancer lesifo silapheki bese uNkulunkulu uma beshimela Mzobe avula ivesi la athi ngemvimbo
Judges L39 zonke izinto ezikhona eBhayibhelini ziyakhulukiswa bese same time uNkulunkulu release healing bese uyaphila leso sifo sakho and then bese uyagxeka kanjani because udokotela uthe mina lento ngeke isalapheka kwasho ukuthi iqiniso laDokotela alifani neqiniso laNkulunkulu. That is why ke mama uNkulunkulu lazi iqiniso ngempilo yakho because uzodlala abantu uma ungalazi. Hallelujah. Yabo thina ekhaya uba Mzobe before afike sasifa. In fact sasifa nje lokuthi sayesazi ukuthi uma ngihambanga mina kusasa mhlawumbe ngizoba next 2 days bonke bevele bahamba endlela engajwayelekile bashone play 3 months kushona umoya 4 months kushona umoya kanjalo kwaze kwathiwa usho kaZuma la kushonwa khona. Yabo mabe isibongo sakini seshintshiwe ngenxa yesituation kwangasathi usho kaZuma but usho kaZuma la kushonwa khona because manje icondition yasekhaya yashintsha even isibongo sethu until uNkulunkulu athethe umuntu uNkulunkulu afike kwaqale kwaqaba ufa baqale bakaduwethe baphila bathola imisebenzi baphumelela because uNkulunkulu bese washintsha impilo yomuntu uthumela umprofeti wakhe. Abena nomncane miskol anisa uma nizobe shayizandla kodwa ke ayekike ngizayiphinda wesibili uNkulunkulu ufuna ukushintsha isizwe uthumela umprofeti wakhe azothandaza ashamaze ebusise baqala babusiseke bangamesana. Oh Jesus abantu babuze lento ibhale phezulu ithi iBhayibheli umuntu osifazane Wesesolo amaqolo nganambalo esiko kanye nelokhuza ngazindenge namafutha. Yes, thank you man of God. iBhayibheli uma sekusele zezinto lezo wasothi uNkulunkulu ungabusabudla uqede because abazobe siyathanda ukudla yonke lesesiqede uhola 10,000 lokho uqede ungasange uze ulethe kulutho ezandleni zethu kaNkulunkulu nami le demon langihlasela angizezi ngalo yiphambi kwenu angishana lo demon bangishana ezwe wazi izinto yami ngiyarepenta manje Nkosi sewubuhlungu manje madam ayisekho. Amen. Wathi uNkulunkulu lo mama ke ungadli okinto kodwa thatha iportion uyise kumuntu kaNkulunkulu afika adle umuntu kaNkulunkulu edla then uzomultiply wena. iBhayibheli ngempela lo mama kukhona kunjalo wathatha ukise umuntu kaNkulunkulu yadla nxa uNkulunkulu yasathandaza kwada even more than before. Hallelujah. Ufuna ukubusisa ufuna uba rich nikela kakhulu ungathandazi kakhulu njengoba khona ivuselelo find out ukuthi lezi zinto njengobalela zidlala ungajabuleli ukuthi kuyadansa bayakujayivisa emvalo kubambelele bengadlile wena uhamba uyoshaya ulofu lapha namasi ufuze ushaya samore mhlawumbe wena balele bengadlile angisho balele bengadlile is example ezibazalwane ukuthi that time unakele indlu kaNkulunkulu noNkulunkulu naye unakele idingo zakho. Indlela yodwa ukubusiseka ukudedela ukhipha lokho uNkulunkulu akubusise ngakho. Hallelujah. Amen mazalwane. Lokho singakwaziyo ukubona sihlupheka kakhulu. Kodwa uNkulunkulu asisize namhlanje si reject iqiniso lesitha sibambe iqiniso lika Jesu. Ukuze mesibambe iqiniso lika Jesu impilo zethu zizoguquka zibe ngcono. Yazi ukuthi abanye sathane bebaplanela ukuthi ungaphila unyaka 2023 besaphila. Amen mazalwane. Kodwa uNkulunkulu eletha umprofeti wakhe endaweni uzokhansela even nalokho ukuthi ungabusafa ngonyaka kodwa uphila udlule ku2023 uzube nezingane ushada ube nomuzi omkhulu ubusiseke nezibazalwane. Ingapho iBhayibheli kwakunake indoda yesisele okuthubezekayo iBhayibheli yesisela asakhumbula kodwa isizoshona le ndoda uma seNkulunkulu sethumela umprofeti wakhe uIsaiah ukuthi wathi le ndoda khumbula Nkosi okuhle ngakwenza lapha eDongeni
uthi uNkulunkulu wanazela 15 more years phezu kwalento yangabe sashona. Ngamanye amazwi uNkulunkulu umnikile umprofeti wakhe amandla ukukhuluma izinto ukuqashula ama-cases akade ezenzeka endaweni. Bazalwane ukusingabe kusenze uqale usuke from igalekiso ungene eyibusiseni. Hey, basabe abantu mha grade kodwa yiyona bazalwane. Yiyona. Yabona manje isingena kade ngiyadigesta manje isadinga ukuthi lo ngixhuma ngisho amen. Ngena kahle nedigesta ku-system. Bazalwane. Kona xhumisana yabona udinga ukuthi udigest unambithe. Bazalwane. Ngithe senginjalo bazalwane ngishama lamadimoni lawo. Ukuthi ngabe ngisayikhipha imali zami bazalwane. Sengidla yonke into. Engashaya bazalwane imoto yami ngazi ngekhanda yakhandeka yathatha imali. Engahlukumezeka. Kasinkosi yini engayenza phela uzongikhumbula. Manje ngiseThekwini. Adlula lapha ngasesitolo. Kwana nto sangene kwenye isitolo sesystem. Ngiyocheka nje ukuthi system imalini. Anginamali lapha. Mengifika lapha ngiyocheka ngabona imic. Imic ejwayele ku-2000 yayi discount kulo suku. Lapha ngathanga ngisayiyeka ngithatha imali ngogcina ngabe ngiyithenga. Ngiyise ku-altar kaNkulunkulu. Ngiyazi uma sengibe ku-altar kaNkulunkulu zonke inkinga ekade zingihlasela financial zonqamuka. Kunezinto bazinto engadingi ukuthi sibe sithandaze lapha sidinga sithathe our offering njengoba kuphukumiswa intende is the mountain kaNkulunkulu sesayida kwi-altar bese inqamula lezi zinto ezidla imali zakho ukuthi ingabe isazidla ube nizwe beluzi amen. Sengisebenze njalo yaqala imoto yami yalunga zaqala imali zami zaqaqeka uyaqala kwenza izinto right nezibazalwane because uma bazalana lento uma ungayenzi lento uNkulunkulu afuna ukuthi uyenze nezibazalwane somehow uzosafarisha into uzosafarisha because uNkulunkulu utshela ukuthi enza kanje kodwa wena wangafuna waqinisa inhliziyo. Amen. Hallelujah. Lokho engakwaziyo ikona ozosafarisha kakhulu kona. Bazalwane. Hallelujah. Mawuthi ishumi kade usungasayikhiphi. Repeta njengamukalo uSinkosi ngicela ukwenza kabusha. Because lokho ikona okuhlukumeza your finances. Ukuthi imali zingabe safuna ukungena ku-account yakho. Because uNkulunkulu uyabona ukuthi usuthatha nongabona kwakhe. Kwakho nezibazalwane. Amen. Ngicela bazalwane sisukumene sithandaze. Angazi noma bakhona nabaphethe ama-CV nezizobreak. Lezwe ikhuluma nje ngokuthi uNkulunkulu kade eshiya uMzobe uzobreak izinto zeimali. Mina sengaphambili bazalwane ngidedele ngoMzobe aqhubeke egameni laJesu athi sithandazele egameni laJesu. Amen. Singasuma nje sonke bazalwane sidedele kuBaba wethu egameni laJesu. Hallelujah.